Tepepe, ay tepepe, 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 nale ngaba isafiki man. Bengisilindela ngaze ukuthi ubhontshisi silindane nayo. Hayi ndoda, phela ngoba nje ubaba ngishiyelela amatekisi ngathi ngathola inkabi impetho shaya isibhamu. And le ngizwile bathi iyasha. Ngathi iyo le. Ngathi uJohn Wick lo. Ngabe uyinkabi mfowethu? Ngokwegama nguLozoro, ungakwamkhizi sibongo, ukhizi ukhabaza kamavoka. Awubukeki njengenkabi ndoda. Vele ngibuka benyanga. Futhi lo John Wick nje John Wick. Asambe soshaya ama-target lapha. Usuthi ungashaya ama-target mafuna. Hayi awodwa ngabe. Mfethu uyayithemba vele kakhulu abangibizanga uLozoro mali umkhize ngikhabazela amavoka lama target lawo uzowashaya kakhulu ikhanda yalishami ngisho intodini ungayishaya lento hawu manzi amancane lawo manzi amancane lawo singashaya wageja othi sibelele engathi inkudlwana benkulu lena ngeke engihlulu into engakhulumi inkabe njani hayi makhamisa ngathi sithola inkabe rola sibelele isibama ngoba kudlwana angeke kube isibama lapho Hayi angisazi asambeni ngepha ngapha lo awudukule lendlu Lejanesi asibuyeleni Lejanesi hayi sothi wena noma ngathi wazula phansi ngapha kodwa awudukule phansi ukhetha naphansi uyinkabe njani ntoni futhi nami ngathi ngidubulu nami ungangekhetha awubambe la awudubule mina iqiniso alikho emhlabeni